Annual Dundee July. It's the 16th annual Dundee July, actually, that's happening this year. Khona lana at Dundee July. It's so nice to be outside again after so many years singekho ngaphandle, and then finally lo mcimbi wagcina ukuthi usuwenzekile. Sikwi-Dundee July 2022. Lokhu efikile ishow indlela emnandi ngakhona, siphuma kwimeya, silokhu nje sisebenzile, siya-enjoy ukuba lana, umsebenzi wethu abantu bayawuthanda, siya-enjoy ukuba eDundee, sibona futhi izinga leDundee likhula kakhulu. Inhloso yokuthi thina sibe yiphathi yalo mcimbi kakhulu ukuzokhuthaza njengosomabhizinisi basendaweni, uzokhuthaza abagijimi noma abantu benqibo kakhulu, soweseka lo mjaho ukuthi ube sezingeni leli i-department efisa ukulibeka khona. So njengosomabhizinisi ukuxhasa nje, sizobhekelela ukuthi yini okuyizidingo zomjaho kakhulu.